Angibingelela nabeSilo, ngibingelela nabendlovu, indlovu enamandla kuphi nakuphi lapho nikhona. Nikhuluma Inkosi Zwelithini wesibili, udokotela futhi ngokuhlonishwa. Ezalo Zwelithini uzalwa isizukulwane Zwelithini kamhlekehleke lapha eGoshi emangadini. Ngithi ake ngikhulume lokho bantwana basendlunkulu, ngibingelele indlunkulu yonke, ngibingelele iSilo qobo, isilo sethu uMisuzulu, bese ngizobingelela oprofessor, ngibingelele bonke abakhona ngaphathi kwenkundla, induna namakhosi nabo bonke. Ngithi mina beSilo cha ngiyalizwa izwi engikhulumayo, ngibuhlungu kakhulu nje ngibona ngila ey'ntweni eziningi ezenzekayo ebukhosini bakithi. Bengikhona eMaritzburg la kuqala khona amacala, ngeze ngazasuka ngabakhona futhi ePitori lapho lichithwe khona futhi icala. Sawini iSilo uMisuzulu ukuthi uyena iSilo esisemthethweni, ngoba phela uLokhuze uNdlunkulu ovela eSwazini uyena owalotsholwa isizwe, obaba bakhipha inkomo ezingaphezulu kwama300 ezaqhutshwa ezingamakhulu ama3 zibheke eSwazini, zithunyelwa ukuthi kufuneka lo Lokhuze lo Ndlunkulu ube uNdlunkulu ozala inkosi yethu njengamaZulu. Manje ngiyamangala mase kukhona omunye sekhona osekhethiwe eNdlunkulu okushuthwe inkosi yalapha neNdlunkulu, oyinkosi indle simbe yabantu abambalwa bakwaZulu. Akasiyo inkosi yesizwe lokhethiwe, asimazi thina futhi ngeke sivuke sekusile simvumele ukuthi siyamazi. Nje umhlolo nje wenziwayo owenzakalayo lapha ekhaya impela kithi phina amaZulu kusikhishwa nje isithunzi, siyachitha isithunzi sethu sinyamalala. Ngiyaqala ukukhuluma kule group kanje, ngibuhlungu kakhulu ngento engiyibukayo yenzeka eNdlunkulu, ngoba isithunzi sethu lonke abantu bakhuluma ngathi kuthi awubhekela abantu benzane, abantu ababethembe kangaka, abantu baphethe isizwe ekuyibona, abantu abaphethe umlando omkhulu kangaka esizweni samaZulu, esizweni sase-Afrika savela Afrika, isizwe esikhulu kangaka, isifundazwe esikhulu kangaka esiphethe bonke abantu abahlukahlukene, India, umlungu, iLokhuze, China, kuzoba umSuthu, iNdebele, nabo bonke nje abantu abakhona. Kahle kahle ngingabeka nje ngokusobala ukuthi inkosi yamaZulu, inkosi yabantu base-Afrika. Manje-ke iSilo esikhotheme sasihlonipheke kakhulu emhlabeni, nalesi sikhona njengamanje sesikhona okuvelele ngempela ukuthi emlandweni ukuthi yiso iSilo impela, kufuna sibe iSilo samaZulu esiphethe amaZulu. Akaze ngibone lokhu kwenziwa eNdlunkulu ukuthi bebeke omunye phezu komunye. Hayi, ibuhlungu kakhulu leyo. Asisho ukuthi akusiyoba iLokhuze amazinyane engonyama, amazinyane engonya impela, kodwa-ke kuyaziwa ukuthi liphi izinyane kufuneka lisibuse izwe lamaZulu. So ngaleyo ndlela leyo ngizwa ubuhlungu kakhulu mina njengeLokhuze isizukulwane sesiGcwelegcwele engaziyo ukuthi ngempela uSigcwelegcwele wayeyintandokazi yaseNdlunkulu, nabo bonke noMadlovu basebenza beseva iNdlunkulu, kubo bonke AbakwaNgema basebenza beseva iNdlunkulu. Bakwethu izinto ziyaphambana manje, siphambene impela, kodwa-ke kulungile abakwenze lokhu abakwaZulu, inkosi yabo laba abanye bayithandayo leyo nkosi, noma inkosi engabe ebekwe yibo, kodwa ebelahla umlando. Ngiyacabanga ukuthi nalaba esiLokhuze khona esiphumule khona iSilo siyophenduka, sibheke emuva, singabheki kamnandi kulabo bantu abenza abanyova lokukhuluma njengoba kunje. Ngikhumbula ngelinye ilanga mzukwane ngiyophakanyiswa lapha kithi ekhaya kithi lapha ngaphesheya, baqoqwa bonke abantu bawuvalela umazimeleni ngoba sekwaziyo ukuthi ngimukelwe iSilo. iSilo sangibusisa-ke mina ngoba sanginikeza lokhu engangokucela esizocela kuso singabantu basemangadini. Bathi uma uzophakanyiswa baqoqa bonke abantu basemangadini bayovalelwa okwegolela laphana, bevalela umfana lo uThanda. Weza kimi wazobuza ukuthi kwenzakalani la, ngamchazela ukuthi la sinomcimbi wabantu basemangadini, nawe welcome ukuthi ufika kuyo, wavele shaya imoto wahamba. Kanti uvalele bonke abantu bakithi, kodwa ngebhadi bafika bonke abantu bakithi ababeqhamuka eShowe, abaqhamuka eMelmoth, abaqhamuka eNdundula, abaqhamuka eMtubatuba, abaqhamuka eSikhawini, abaqhamuka eRichards Bay, abaqhamuka eMandeni, yonke indawo babekhona bengofakazi balokhu kwenzeka. Mina njengoba ngila, I'm very very proud ngesizwe sakithi nje sihola noma nini noma kanjani. Njengamanje lokhu engikushoyo sikhona iSilo mina engihamba naso ngiyofika lapho kuze kufike ekugcineni. Ngiyabonga.